sasihlakaniphile isilo sasemgungundlovu. uNodumehlezi wayeyinkosi eyayinikeza isibusiso ngaphezulu ezulwini, ngoba yona yayiphiwe isiphiwo sokubona izinto, yayiphiwe isiphiwo sokuzohlanganisa isizwe nababengakubonanga endlunkulu ukuthi le kwakuyinkosi eyayikhonjwe uNkulunkulu eyakwazi ngeminyaka eyishumi neminyaka emibili okuyinamba uMdlokombane abesitshela ngayo ukuthi inamba ebaluleke kakhulu la ekhaya endlunkulu, engithi mangiyibiza ngolimi lokucela ngithi unumber 12, okuyiyona minyaka isilo sakwaDukuze sahlanganisa ngayo izizwe eyingamakhulu amathathu namashumi amahlanu nesishiyagalombili. Ngaleyo minyaka emincane nje uNkulunkulu ayeyiphe sona, ayiphe yona ngonyama, kodwa yenza imanga nokuyize sihlonipheka ngazo namuhla, nokuyizo esingamaqhawe siyisizwe samaZulu. Ngaye uNodumehlezi usibagojela ngale kwenkandla egojeledla amadoda, bawogojela amadoda uNodumehlezi, ngoba naye wayengayikhombanga, wayekhonjwe ngabadala ababakhona mhla kudabuka umbuso wakwaZulu, esingawazi ukuthi kwakuyisiphi isikhathi owadabuka ngaso, ngoba singabantu emhlabeni masiphila kunezinto esizenzayo kufanele sikholelwe kulabo abangasekho ukuthi bayozenza izinto zethu zenzeke, sethembeke kubo, ngoba kufanele siyibuze siyisizwe sikaPhunga noMageba, ngoba abanye babuka iqeqebana lezingane zikaMdlokombane nabantwana noNdlunkulu nebutho bethi awubeli lincane, bese inkulumo ithi bangakanani asebalala abafisa okuhle ngalesi sizwe kunabaphilayo ngaphezu komhlaba. Manje ke kasikuboni lokho, ngoba sesakholwa izimo ezithile esiphila ngaphansi kwazo ezeza nomnotho obhedayo owafika nabelungu, into kwakuthiwa imali eyafike yazodala indlala phakathi kwesizwe. Savuma nathi sizinsizwa zase-Afrika, ngoba kufanele sonke singama-Afrika sivuke emaqandeni. Kubuhlungu ukuthi sitshelwa ngomongameli bako-Russia. Umongameli wase-Russia uVladimir Putin uyena umuntu okwazi ukusitshela iqiniso la e-Afrika. Uyena umuntu okwazi ukusitshela ukuthi izinto zenu yingani ningakwazi ukuyiphathela. Kodwa abantu abasiphetheyo nabantu abaphethe izizwe ezahlukene e-Afrika bayahluleka ukumelana nalezo zimo, ngoba sekwabakhona lento ebizwa ngemali, ngoba nabo ubukhosi njengoba indlunkulu ingibeke kubo, ingibeke kulesi sihlalo esilikhuni kangaka, ayingibekelanga ukuthanda ubukhazikhazi. Ubukhazikhazi vele kanginendaba nabo, ngoba ingonyama ayisikhulisanga thina njengezingane zenkosi. Isifundisile ukuthi phumani niye ngaphandle nihambe niyoyizamela. Ngizwile abanye bekhuluma makuna lo msindo khona lapha ekhaya emzini wamakhosi, bethi lo kusho ukuthi uxakekile akahambi ngana yosebenza. Mina nginezinto zami mina.
ngisebenzela ngincenge lutho lwamuntu ngoba abantu bake bacabanga ukuthi bazokubamba ngezinto ezithile mina akekho umuntu ozongibamba ngoba sengishilo vele ukuthi uNkulunkulu namakhosi ukungibeka kwawo phezulu kwalesi sihlalo esiza noshintsho empilweni yami nengikholela ukuthi kuthema kufika usuku lwayizolo bekukuzalwa kwesizwe sakwaZulu kabusha kusho ukuthi nathi konke okubi ebesiyikho nawo wonke amabibi asilandelayo ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu wathathile izolo njengesizwe wawathatha wawafaka emgodini omnyama lapha angaseyi ukuphuma khona ngeke ngize ngithokoze ukuthi abasendlunkulu bangibeke kulesi sihlalo ngoba akusona isihlalo esilula lesi uMdlokombane ube inkosi esaba uNkulunkulu ube inkosi ebihlonipha usiko nami ngiuSimakade negama nginika lona futhi elingakaze lize lingibuse emqondweni ukuthi ngelinye ilanga ngingacabanga ukuthi ngingayithola nami sengikhulekelwa angeke ngize ngiyicelele ukukhulekelwa kodwa ngiyokhulekelwa isizwe angeke futhi ngize ngifuna ukuyiphakamisa mina ngoba kangaze ngiyiphakamise vele ngiphakamiswe indlunkulu ibonile yona ukuthi kufanele ukuthi ngingahlala kulesi sihlalo ngiphathe izihlangu zobaba ukuhlala kwami la kusho ukuthi kufanele ngishintshe indlela engikhuliswe ngayo yokuhlonipha ngoba ukuhlonipha ikhona okubalekile futhi ngiyafisa ukuba inkosi elalelayo ukulalela ke kuyahlupha ngoba kwabanye abantu mabe kubona uhlonipha bake bacabanga ukuthi upopayi ngicabanga ukuthi isizwe sakwaZulu ngicela sibe nethemba phezu kwalesi sihlalo sobukhosi ngoba ngeke ngithi asibe nethemba ngami ngoba isihlalo isona esihlonishwayo isihlalo isona esafika kuqala emhlabeni uNkulunkulu wayesedala amakhosi ukuthi ibona abantu bokuqala engiyodondolozela ngabo emhlabeni kufikeke into ekuthiwa ipolitiki emhlabeni yasihlwitha konke esiyikho singayiqondi nayo ipolitiki ukuthi isho ukuthini ngoba akusiye yethu ipolitiki ifike yaletha indlala ngiyocela nje ukuthi indlunkulu izingane zikaMdlokombane izingane zesilo uMdlokombane uzala izingane ezihlakaniphe kakhulu uMdlokombane uzale izingane ezинamasu engikholwayo ukuthi ngizobambisana nazo ukwakhala ubukhosi ukuthi bubuyele endaweni efanele nomveli kuqali ayevele efuna ukubeka kuyo ngoba silahlekile siyisizwe sakwaZulu sikhohlwe ubungcwele bethu sayikhohlwa ukuthi singobani bangangibiza abathandayo ukungibiza ngabangibiza ngakho njengoba ngikhulume ngendaba ukuthi uNkulunkulu wayengasiphukuPhuku uma ngabe sidala sizizwe ngokwehlukana ileso sizwe naleso sizwe uNkulunkulu sabele okwaso nathi siyisizwe sakwaZulu swabele okwethu kwayikhombisa emlwandeni wethu ukuthi kuxhumene kangakanani nezulu nomveli kuqali sizokuvusa okwabulawayo
sizokwenza ukuthi kuphile. Singesabi isizwe sakwaZulu ukuthi njengoba bengichazile ukuthi sizelwe kabusha njengoba izolo linile kwezinye indawo makwenzeka lomkhosi, kodwa wavele wathi uNkulunkulu kule ndawo engcwele nikuyo mina ngizanikhanyisela ilanga, okuyilona thina silihlonipha kakhulu lapha kwaZulu ngoba siyalazi ukuthi ngezikhathi ezithile futhi okwenzeke ngesikhathi esikahle ligcwele ukuthi umsebenzi wamakhosi kusho ukuthi aye uhlele thina singakazalwa ukuthi ngalesi sikhathi isimo sezulu siyobanjani, ngoba sibonile bekhuluma abantu ababuswa ipolitiki sikade senza umsebenzi wengonyama okuyikhuphula okuwumsebenzi obubalekile okusingonyama emathongweni ukube ikwazi ukuthi ibheke isizwe sayo, ibheke umndeni wayo, ibheke nakho konke okungaphansi komthunzi welanga. Bakhuluma abantu bakhuluma izinto abayithandayo, ngabuka ukuthi hayi kusho ukuthi yimi vele ngufakela isigcwagcwa lomsebenzi ngoba vele bekuvele sibizwa ngeqeqebana ukuthi yiqeqebana leli elisembangweni, kwathiwa lisani ngisho ukuna nje bekade benza umsebenzi omkhulu kangaka. Asayinaki-ke izinto ezifana nalezo nina besilo, kodwa nje sizwe sikaZulu, bantwana baseNdlunkulu, siyacela ukuthi ningalilahli ithemba, nibone ukuthi into yenu kusho ukuthi ibisifa ngenxa yesimo esibhekene naso siyisizwe. Nesesingasazi ukuthi ngalesi sikhathi umdlokombane ngabe ngasekho phakathi kwethu. Kube buhlungu kakhulu ukuhamba kwengonyama, kwashiya nemibuzo eminingi. Ingonyama ivalelwe endaweni eyayivalelwe kuyo. Omngayo bengakwazi ngisho ukuyibona. Amaphoyisa ayigadile ebekwe kude nayo. Kusenze lokho zaba nemibuzo eminingi. Uma ngabe sesibuka izinto ezinje ezenzeka, kusenza sibesabe laba bantu esibabona lenza izinto abazenzayo. Ngoba ngeke sesabe ukukhuluma lokho, ngoba ngikholelwa ukuthi uma ubekwe phezu kwesihlalo sobukhosi kufanele ulimele iqiniso, kufanele ungalesabi. Nanamuhla siyayibuza imibuzo eminingi, siyayifuna futhi impendulo ngelinye ilanga. Asisho ukuthi khona owahambisa ubaba wethu, kodwa uma ngabe kuwukuthi kukhona baba nesandla, uzoyikhombisa uNkulunkulu kubo. Uzoyikhombisa umveli kuqali kubo nezinyanda ezulu. Sizwe sikaZulu, ngicela ukuthi nibe nethemba, ngingakhulumi kakhulu ngoba ngizoze ngithinte indawo okungafanele ngithinte. Kodwa
ngithi esizweni sakwaZulu njengoba bengichazile ukuthi uMdlokombane wayizala izingane zababaningi, babakhona abantwana bamakhosi nabezindlu, kodwa ngenxa yezimo obekuphileka ngaphansi kwazo ebesiyifihla siyihlonipha, icindezelekile indlunkulu. Ayangakwazi ukuyikhombisa ukuhlakanipha kwayo phezu kwesizwe ngoba ipolitiki ifike yakuthatha konke, indlunkulu eyikho. Ngiyake ngithi ke mina isizwe uNkulunkulu asuke ebeke kuso into yakhe isona esidideka kakhulu. Akupheleni ukudideka kithi Zulu, ke sibuyise ubungcwele kithi, sikubuyise okuhle sahlonishwa ngakho umhlaba. Ngizothokoza nje nina besilo, ingane zenkosi, nina enibe nesibindi sokumela lesi simo eningifake kuso, engingasicelanga futhi ebengingeke ngize ngisicele, ngoba ngiyasazi ukuthi siyisimo esilikhuni kangakanani uma ngabe ucabanga ukuthi uMdlokombane ukwazile ukuphila iminyaka engama-50, iminyaka ekwazile uMdlokombane ukubusa iminyaka engama-50 ebusa lesi sizwe sikaZulu, angene naye kuso engenalutho. Ongene naye okukayise kungasekho lutho, wayiphembela waze wafika lapha afike khona. Nathi kuso leso simo ePhemba sikwazile ukuba nezindima esidlalayo, esifaka emaplazini sishayela ogandaganda, sisengiyinkomo, amaphayinti esavalwa nge-ayina, bayazi odadewethu nabanye abafowethu abangekho. Siyacela ukuthi nababe ngabahlobo besilo basebenza ngokwethembeka phezu kwesihlalo, uma ngabe kuwukuthi kunezinto abebeyibelethile ngemuva noma bebesondele esihlalweni ngoba beneyinhloso ezithile, abahlambuluke manje, ke bebuye neziphiwo zabo ezinhle zokuzophakamisa indlunkulu. Yilokho nje esikucelayo, kodwa ke sekuyoba lukhuni kithi ukuthi sikwazi ukubona umuntu oqondile nongaqondile, ngoba abantu abaningi babahlamukile omkaNkosi bekade behlala neNgonyama bahluleka ukuthathisa kubo, bagijimele ezindaweni ezithile. Njengoba ngishilo nina besilo ukuthi isihlalo sobukhosi akusona esobukhazikhazi, esokondla isizwe, esokuphilisa isizwe. Isihlalo sobukhosi siwumphefumulo wesizwe, siyinhliziyo yesizwe. So ukuba nezingane zakwethu uMdlokombane ube nenhlahla, zibe ningi izingane zakhe. Ngingabala ezine mhlambe ezahamba emhlabeni, kodwa ngiyafisa ukuthi thina esikhona sikukhumbule ukuthi ilanga uMdlokombane ahambe ngalo bafowethu kusishiye sizintandane, soyiqedela thina lobu buntandane. Abekho futhi abanye abantu
abazosilekelela kulesi simo. Siyafisa nje nohulumeni ukuthi akakasize lapha egodlweni, kuyadabukisa. OmkaNkosi bahleli bodwa. Kodwa uhulumeni usitshela ukuthi ukhipha imali ayikhiphela indlunkulu. Ayede. Kodwa akukho phoyisa, kuke kungabi namaphoyisa kuleli sango lamasango ezigodlo. Ngikhuluma ngezigodlo zonke. Kubhlungu ke abantu uma babuka begijimisana ngento kaMdlokombane asebenayo namuhla, ngoba ngeke sikufihle ukuthi eduze kwesihlalo njengamanje esikhonjwe ngabathile ngeinhloso zabo, ngoba siyazi ukuthi abantu bafuna ukuzokweba lento uMdlokombane ade ivikela. Bafuna ukuzothatha lokhu uMdlokombane abengafuni ukukhuluma ngakho etho kwesizwe sami. Abantu bakwaZulu uma bengabe bengaboni manje ngeke baphinde babone, ngoba uma ngabe izinto sizoyibuka ngeso eliyinxemu kuzohamba lokho esiyikho, kuzosiphelela lokho esiyikhona. Ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje ngingakusho ngingakuhlonisi ukuthi iyodwa into ehloniphekile la ezansi eMzansi Afrika ubukhosi, futhi okuyilobo bakwaZulu abafuna ukuqeda ngabo. Ngoba ngisho amangisi akhona nje ayazi ukuthi ubukhosi bawo kabungangabo lobu bukhosi, futhi kufanele singakuvumeli izulu ukuba zincelebana zabanye abafana. Singakuvumeli ukwamukela lesi sihlalo akusona eseyikhwama neimvilophu. Ngifuna ukubacacisela abantu bakwaZulu, akusona isihlalo sama briefcase lesi. I-briefcase yakhe igcine phansi kombhede ngoba vele siyazi amabhanga abantu asabaphakathi kweyipontshi. So akusibo ubukhosi bama-briefcase lobu. Singcwele kakhulu lesi sihlalo ukuthi kungazokwenziwa into eyinjalo phezu kwaso. Sizoyisebenzela nazi izingane zakwethu. Sizoyisebenzela, sizokwakha lokho kufanele sikwakhe. Sicela isizwe sisilekelele. Ngoba siyilokho esiyikho nje kungasi isizwe. Uma ngabe sizolahlwa yiso, naso sizolahlekelwa yikho konke. So siyacela nisilekelele Zulu omnyama. Nanibize ngabantu ukuthiwani ngondle noZulu omnyama ondlela zimhlophe. Ake nibe mhlophe ke manje. Niphume ebumnyameni. Ngiyafisa nje amakhosi athakhonzile eNdlunkulu akabuyele endlini zoyise bawo. Ayeyicabanga kahle ukuthi awalutho ngaphandle kweNdlunkulu. Makuphele ngeNdlunkulu ayogqoka icathulo ezitshekile njengalama khansela esihlale esibona kuhlekiswa ngawo koma social media kuthiwa isicathulo sekhansela lesi, isicathulo sani lesi. Amakhosi awayekavuka emaqandeni. Mina nginendaba mina. Ngeke ngikufihle lokho. Ukuthi amakhosi awake avuke azi ukuthi make kwaphela lento yaseNdlunkulu awalutho. Uma ehluleka ukuyivikela lento azoba nenkingi. Ngizokukhuluma nje lokhu nina abaseNdlunkulu nakini Zulu nababathwebuli beindaba ukuthi njengoba besilungiselela lo msebenzi nje
khona amadoda athile angithumelela ama-message engingakaze ngibe nezinamba zawo. Bathi bona bayinhlangano ephethe ababishop eneyifundiswa. Ngiyayazi leyo ndoda. Ifaka ibuko kodwa ngeke ngiyibize ngegama. Iyazazi futhi ngingajabula ukuthi iyayibuka lento. Ngingajabula ukuthi iyayibona lento. Ukuthi binginikwa ubani. Ngizalwa inkosi mina. Angizalwa indoda mina. Ngaphinde ngazofonelwa indoda eyibize ngomfundisi. Yathi indaba ezithi uma kwenziwa lo mcimbi owenzayo abantu bazoba nesasasa lokuza bezosupport umntwana. Umntwana uyacabanga nokwenzeka eShell House. Umhlokombani yena wayithume abantu ukuthi abayofa eShell House. Ngoba ipolitiki yabulala abantu eShell House akusiyo umdlokombani. Abantu kabangafuni ukuzohlanganisa izinto eyingahlangani. Futhi ndabantu abaphume indabeni zakithi. Sesikhathele. Abaphuma abantu ezindabeni zakithi abaye emakubo. Ake beyolungisa izinto zabo nathi siyakwazi ukuyilungisela izinto zethu la ekhaya. Futhi sizoyilungisa. Ngiyazi mina ukuthi uNkulunkulu uzosipha amandla. Ngiyazi ukuthi amathonga azosipha amandla. Ake besiyeka abantu. Ake nisiyekeni. Ngoba nani ninamanga. Siyazi ukuthi khona abathengiwe. Abantu bangacabanga ukuthi asizazi izinto ezenzeka ngaphandle. Kukhona abathengiwe, khona nje abanye engingaboni ngisho imbhobho yabo la. Baqhishwa imali emasendeni abanye. Bayazazi. Ngiyayibuza ukuthi mina uma lento ebiyenziwa ngabantwana kuukuthi amakhosi ayayivuma bazoshonaphi. Kwabona labade bengithumelela ama-message khona umfundisi ovela ngene into zepolitiki usuke ungesiye umfundisi. Safanele abantu ke bebuyele emumva bayoyicinga. Asibuyele nemumva Zulu siyoyicinga. Ngiyathokoza nje nina besilo. Angingakhulumi kakhulu. Ngoba bengingaphathanga naphepha. Futhi akukho ngifunzile ukuthi angizokhuluma ukuthini, ngikhuluma okusenhlizweni yami. Ngoba ngiyazi ukuthi insizwe esizale ibihlakaniphe kakhulu kodwa kangihleli la ngoba ngithi ngifuna ukuzolingisa yona. Ngoba umdlokombane ube inkosi. Ube inkosi umdlokombane ephezu kwesizwe samaZulu. Ingakho uNkulunkulu emlondoloza isikhathi eside kangaka. Thina kusifica sesingamadoda amadala. Ke kwasho umunye udadewethu athi kodwa indaba ezithi kungathiwa iyenzeka ngempela lento yabona ukuthi hey izosifica sesibadala lento kanti. Kanti umdlokombane waphatha emncane. Isilo sala ekhaya oSuthu saphatha sisincane kakhulu. Sineminyaka eyi-16. Kuzoyibuke lento esihlala ukuthi ijule kangakanani. uNkulunkulu into ayenza phezu kwesizwe samaZulu. Esikhethela inkosi encane. Yahlupheka kakhulu. Kwaze kwathi nabaqambe inhlangano ekhona namuhla ebusizwe. Zathi izinto mayibaxaka belungu bebabiza ngamazemtiti. Babuya beza khona la oSuthu.
babuya beza khona lawo osuthu bazothi silabelungu basitshelile bathi asinabantu sicela usilekelele kodwa namuhla sibona kuyiba abaxovizwe sibona kuyiba abaxova indlunkulu futhi ngiyajabula ukuthi nje hey uNkulunkulu lokho eyiveza kancane nje kulabo benze izinto ezibhedayo phekwa lomndeni akekho umuntu akajabulela ubuhlungu benzeka pheke omunye umuntu sihlukumezeke kakhulu ukuhamba babethu sasingazi ukuthi abantu bazosala bafuna ukusichaphaza ngalendlela abasichaphaza ngayo abakhohlwe nje abantu nokuthi khona bazositshela ukuthi bayofuna iziyalo ngaphandle kwamazwe ngobukhosi bamakhosi abufele kangaka la kwaZulu abantu abanaka indaba zasemakubo abantu abanaka indaba zasemakubo nina besilo ngoba nelanga selishonile siyabonga nje ukuba khona kwenu noma ngabe beningakanani ngibonge nje isibindi seyinsizwa ezikwazile ukuza la njengoba bengikhuluma ngeindaba zamakhosi ngoba ngizothi mangincoma isizwe esithile wonke amakhosi akhona ngaphansi kwesizwe sakwaZulu bubodwa ubukhosi engabubona bufika la ekhaya obayinikela ukuthi njalo ngonyaka sizoye ngonyameni siyokhona abukho obunye engake ngabubona fanele ayibheka amakhosi lento eyenzeka kuwo njengoba edutshulwa kangaka ukuthi yonke lento eyenzakalayo ayimnandi bingemnandi kumdlokombane nakithi futhi ngeke izibe emnandi kodwa amakhosi ayabulawa kufanele amakhosi akayiphenye izinqe kuyadabukisa nje ukuthi amakhosi lawa akhelele izindawo ezinomnotho asekhohlwe ngabantu bakamdlokombane adli imali zama-trust ubuxhaphaxhapha iy'mali ey'ngabe yisiza abantu benkosi labo 350 abaholwayo ngaba banikezwa abantu ngoba yibo ababulalizwe umuntu uzala iy'ngane zize zibe yisikhombisa eyedwa njengoba bengichazile enkulumeni yami ngaphambilini ukuthi ziningi izingane ezizelwe eyingazi ngisho imsamo yasemakubo yingakho kunezimo ezinje esibhekene nazo zokubanjwa kwenkunzi kwenziwa yonke into ngoba umuntu ozelwe emhlabeni akangawazi umsamo wakubo vele kuzoba nezinkinga phezulu kwempilo yakhe kufanele siyibhekene lezi zinto sizwe sakithi sizwe sikamdlokombane ake sisukumeleni nje sikhumbuze ukuthi singobani njengoba ngeke ngasho nje ukuthi yazi lesi sikhathi sifike ngesikhathi lapha uNkulunkulu amandla ewehlisele ngezansi kwi-Southern Hemisphere okuyisikhathi sokuqala kwekhalenda lethu nokuyisona sikhathi lapho uNkulunkulu amandla asuke eseNorth njengoba nje siqala ihlobo la ihlahla izoqhakaza siqala impilo entsha siqala unyaka wethu omusha amandla akade eseNorth esehla ehlele South yisona sikhathi lesi singabe sikhuleka ngaso kakhulu ngoba engingaphikisani nokuthi okunye sisuke sikwenza ngale kuka September akusikho kwethu
kodwa sizokuhlonipha ngoba nakho kwafika nabantu sakubona ukuthi kuyasiphilisa, sizokuhlonipha. Kodwa ngalesi sikhathi amandla la kuningi umdlokombane ahambe nezifiso zakho ukukwenza, ngoba kuyadinga ukuthi ngelinye ilanga ahlangane amadoda azincitha ubuchopho, aziyo ngezinto zethu zala eAfrika ukuthi zayihlonishwa kanjani, amandla ngesikhathi esithile ayesuke kuphi. Njengoba ngichaza nje ukuthi lesi sikhathi lesi okwenzeke ngaso lesi simo esenziwe indlunkulu phezu kwami, yingakho ngisho ngithi isizwe sakwaZulu sizalwe kabusha. Ake sihambe siyolungisa imisamo yasemakithi, sikuhloniphe nokuthi uma kwenziwa imikhosi la ekhaya kusuke kungenziwa nje ukuthi iJuly handicap noma kukhona into enjalo konje kuthiwa yini iVodacom, okokujabula lokho. Kodwa umhlanga iyona into enkulu la kithi esikhona, futhi eAfrika ngibona ukuthi ukhona umkhosi ofana naloya. Okuyiwona umkhosi esiqala ngawo unyaka wethu thina njengesizwe sinsundu. Angithokoze kwabesilwe ngoba musu ukhuluma isikhathi eside futhi ungaphethe nephepha ungaze ubhede uyophinda into obuso uyikhulume emuva. Ngiyathokoza kwabasendlunkulu, ngiyathokoza esizweni sonke sakwaZulu, ngiyathokoza emakhosini angasekho, kumveli kuqala okunguye ongumnikazi walesi sihlalo nongumnikazi wamakhosi. Ngifise sengathi bangangipha ukuyithoba nokuhlonipha njengoba umdlokombane sifundile kuye. Ngiyathokoza nina besizwe. Wena waNdlovu, wena waNdlovu, wena waNdlovu, wena waNdlovu, bathe